Sibingelele sikomkele indaba yenze ihora lesikhombisa kusihla. Sibingelele nakuwe mbukeli osibuka ku DTT igama lami nguNonxolo uMamtshali wakwaMwali. Makushaya ihora lesikhombisa kusihla uyazi ngembukeli ukuthi akusekho kunye ngaphandle kokuthi ke mina nawe sihlanganyele sibone ukuthi zithini indaba zosuku. Angabe ngisapholisa amaseko ke sibone ihamba phambili kuleli hora. Khathi pushe lo against uDonga bembamba isandla saka right. Le ngithi seconds aspect because bebambe lo. Ufazi omusha ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa uTumelo Madlala umile kwelokuthi umphefumulo kaMeyiwa waphuma ngesandla semgulukudu eyagazi lekhaya lentombi uKelly Khumalo eFosloras eMpumalanga yeGoli. Asinalo ulwazi kodwa ke thina kubasifike sekwabantu nomuntu uselele. Sibukela nje lamanyala enzekayo umuntu omnyama abulala umuntu omnyama. Kushone umuntu oyedwa kwalimala abathathu eKapa ngenxa yodlame oluqubuke ngesikhathi kuqhubeka isiteleka sabashayeli bamatekisi kuleli yadolobha. Lobo owabe engumngani kaSenzo Meyiwa uTumelo Madlala usekhombe umsola wesibili uBongani Ntanzi njengomunye wabasola babesendlini ngobusuku bobulawa kaMeyiwa. UMadlala uqale ukwethula ubufakazi namhlanje kuleli icala. UMadlala ume ngaphambi kwenkantolo namhlanje wachaza ngakubona ngobusuku uMeyiwa ashona ngabo. Sisahleli kanjalo. Phela ngesikhathi singana nje sihleli kwaqhamuka umuntu la phambi kwaleli komnyango longelele dining street. Umuntu wakhona wayephethe isibhamu esandleni esikhombe ngesibhamu efake isigqoko enza ama-dreading ungajaheli. Ngesikhathi uMadlala echaza ngokuthi uMeyiwa wasicindezela kanjani odongeni lesi sigebengu ubese ekhomba umsolwa wesibili uBongani Ntanzi njengomunye wabasolwa abangena endlini. Njena uSenzo wayekhathi pushe lo against uDonga bembamba isandla saka right. Le ngithi seconds aspect because bebambe lo. uMeyiwa wabese phuthunyiswa esibhedlela nokuyilapho indaba zokudlula kwakhe emhlabeni zamenyezelwa khona. Khumbula ngathi into engambuzayo nokuqala ngambuza ukuthi kanti ungibizeleni la ngibizele lento ukuthi uzongibonisa lento. Ngithe ngisakhuluma naye kwaqhamuka uKelly wamkhipha iwashi ngala isandleni saka left. Ngemva kwalokho kwafika labo nesi ke befuna ukusikhipha la ngaphakathi ne. Bethu asibuyele ngale then ngamqabuza siphongweni ngamvala ke ngasabuyela ngala. uMeyiwa wabese phuthunyiswa esibhedlela nokuyilapho indaba zokudlula kwakhe emhlabeni zamenyezelwa khona. Leli cala liyaqhubeka kusasa. Kudutshulwe kwabulawa umuntu oyedwa khathi kwase kuthi ke abathathu balimala ngesikhathi kunodlame oluhlobene namatekisi eKapa namhlanje kanti kushiswe amabhasi amane eGolden Arrows kanye nezinye imoto eziningana ezithutha abantu. Ibhasi ezine zakwa Golden Arrow ngomlilo ngalentsasa. Ngapha ivideo eshicelelweyo ebithunyelwa kumakhasi onxibelelwano ibonisa umqhubi ebethutha abasebenzi kusasa emiswa ngethuba ezama ukujika imoto wadutyulwa ngembumbulo ezimbini lahlanza iselwa. Asinalo ulwazi kodwa ke thina kubasifike sekwabantu nomuntu uselele. Sibukela nje lamanyala enzekayo umuntu omnyama abulala umuntu omnyama nokusidima sethu sehlile. Kwesinye isenzo esikwafanayo indoda ithe yabulawa amathathu angxolerheka edutyulwa ngumqhubi emva kokuba imoto yakhe ibiqulutywa ngamatye ngase-airport. We have 1,500 deployed members that is across the South African Police Service, including public order policing, metro police and law enforcement and traffic in order to monitor strategic hotspots. So we are all wanting to ensure that there is rest, that there is stability in our areas and that all these sporadic incidences that are occurring is dealt with speedily. Izenzo zobundlobongela ziza kanye ngexesha isixeko saseKapa nombutho weSantaco bengquzulana ngokumisela kwemithetho. They came back with a response that included a host of other demands, many of which were discussed in the Friday evening meeting as being impossible to acquiesce or give in to. Those demands included such things as a moratorium on all impoundments for any reason. Umbutho weTaxi uSantaco ukhuphe imbalelwano ethi uyazibhekelisa kwezi zenzo zobundlobongela. Athule Joka kwindaba zeSABC disenyanga eKapa.
Ingabe ezomthetho kuleli zwekazi zikulungele yini ukubhekana nezingxabano eziyovela ku-Africa Continental Free Trade Agreement? Lo mbuzo kubuzwe inhloko yamajaji Raymond Zondo ngenkathi ekhuluma engqungqutheleni African Bar Association namhlanje. Well, you have done it well. Nakuba isivumelwano salolu hlobo lokuhwebelana kwamazwe akuleli zwekazi Africa singakacaci kahle, inkantolo kuzofanele ibheke ingxabano ezithile. Kusenjalo, ithunywa ihlangane engqungqutheleni ebanjwe unyaka nonyaka ngaphansi kwesiqubulo esithi Building the Legal Profession in Africa. Will our courts and the judiciaries of the different countries be ready to deal with various branches of law that will be required to be applied? Uzondo wengeze ngokuthi lokhu kuncike einkantolo einolwazi futhi einobuqotho. What will be very important, judiciaries of our countries throughout the continent will be to ensure that there is a rule of law and independence of the judiciary. Ngenkathi ekhulumela umengameli uRamaphosa, ungqongqoshe wezobulungiswa Ronald Lamola uthe uhulumeni wakuleli ukubona lokhu njengesivumelwano esiphosile sokuhwebelana kuleli zwekazi iAfrica. We see this Africa Free Trade Agreement as one of the cornerstones that can help reshape trade in the African continent, rebuild society, and also ensure that the economy is inclusive. It's able to benefit all African people. Lengqungquthela izoqhubeka kuze kufike uLwesine. Kungabe uthini umbono wakho mbukeli ngokuthi iParliament kufanele lime kanjani nanokuthi libukeke kanjani? Uhlelo phela lokwakhiwa kabusha kweParliament lathungelwe ngomlilo ngonyaka odlule lizoqala maduze nje. iParliament ke lifuna imbono yomphakathi. Isikhungo esinothile kakhulu ngamasiko, umlando kanye namagugu sathungelwa ngomlilo. Njengoba uhlelo lokusilungisa selizoqala, iParliament lizobiza izinhlaka ezahlukene kanye nomphakathi kuba basize ngalolu hlelo. If you were to be given a chance to influence the design process, how do we galvanize a cross-section of society to buy into that work in such a way that we could be able to imbue the rich cultural tapestry of our country to influence how a post-democratic parliament should look like? Yize umlilo wadala umonakalo kanye nokuphazamiseka, lolu hlelo wakhiwa kabusha lizonika ithuba lokulula le ndawo ibe nkulu ikwazi nokuvumela abaphila nokukhubazeka ukuba bakwazi ukungena ngaphakathi. So part of the work we want to do in the redesign process is also to ensure that we address those space constraints. Secondly, drive a balance between historical heritage, nature of the building in terms of the Heritage Act, but also innovate to respond to some of the constraints that were there before. Umgcini mafakazo lonke ubeke eceleni imali engu-2 billion yalolu hlelo. Ukwakhiwa kuhlelo kuba kuqale ngoMasingana onyaka ozayo. Sithanda ke ukuxwayisa ababukela abanenhliziyo ezisheshe zizwele ngalombiko olandelayo. Amaphoyisa eEastern Cape aphenya icala lokubulala emva kokuthi owesifazane waseButterworth eqale ngokubulala amadodakazi akhe amathathu wabeke seyikhunga naye. Lixesha elibhlungu kusapho lakwaBuso, umntwana wabo uBongeka Buso ebesolulekwa ngokwasemphefumulweni ePhumalanga Center nalapho ebefumana ukutya aphathele abantwana bakhe. Olusapho luzilileyo luthi alwazi ukuba luza kubangcwaba njani abantu abane. Uncedo ke besilucela noko kakhulu apha kuRhulumente noko asibonelele bane aba bantu baswelekileyo. Fika nithe uphusha kwamalini ngibona ba nakho uzilengisile. Ngabe sendigijima ndisiya esibhedini. Ndafika ndavunda phenya ingubo. Ndambona umntana oqala una about 8. Ndabona nje isisu sakhe esithe. Ndajonga khanda khangela lo umncinci ngathi unabo ma 6.5. Ndafumanisa into ba naye namtshila ndafumana siba naye isisu sikhukhumela. Ndazibuza ke ngoku uphi unomgqibelo. Umasipala uthi uza kulincedisa olusapho. Siza organize bonke oxa bethu which is social development bakwazi ufumana support kwi counseling
no-checkisha indlela abonzakele ngayo nako konke nangaphakathi ukuthi ikhaya eli lisafarisha kangakanani. Usuku lokubekwa kwemizimba luseza kuchazwa njengoNomzwanele Mngoma kwindaba ze-SABC eGcuwa. Mboneke njengamanje sathi nje keqhu ngaphanga seyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela udaba oluthi the school has cooperated fully from day one, giving them the full access to the footages, has given in their statement. Umnyango wezemfundo eGauteng uthi usalinde umbiko wokuhlolwa kwesidumbu sebhungeni leminyaka e15 okusola ukuthi liphoqwe umunye umfundi kuba liphuza ushevu. Siphinde sikubingelele sikwamukele mangabe usanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi Lawo owabe ngumngani kaSenzo Meyiwa uTumelo Madlala ukhombe umsola wesibili uBongani Ntanzi njengomunye wabasola babesendlini ngobusuku bokubulawa bukaMeyiwa. Mbukele khumbula ukuthi lezi ndaba zikhona na ku YouTube ungena kuye uyicinga amagama athi SABC Izindaba. Uthabo Bester owalahlwa icala lokubulala nokudlwengula kanye nesinqandamathe sakhe uDokotela uNandipha Magudumana kulindeleke ukuthi bavele mathupha enkantolo yemantshi yaseBloemfontein kusasa. Kuzobe kungokuqala nqa ukuthi uThabo Bester benentombi yakhe uDokotela Nandipha Magudumana babonane selokhu baboshwa eTanzania ngoMbasa. uMagudumana kanye nabayishumi asolwa nabo batheswe icala lokusiza uThabo Bester ukuthi eqe ejele. uBester obhekene necala lokweqa angeke asifake isicelo sebheyili kanti ke futhi kungenzeka lolu daba luhlehliswe ukuze kuqhutshekwe nophenyo. For the short end of the story, the matter basically is going to be postponed for further investigation, depending on how far the state is with the investigations, or whether they will be adding or arresting another accused. We don't know. Ngonhlaba umphenyi waleli cala wadalula ukuthi uzodinga izinyanga ezintathu ukuze aphothule uphenyo lwakhe. Ungoti wezomthetho uthi mancane kakhulu amathuba ukuthi umbuso ingabe usuliphothulile uphenyo lwawo. I believe that the state is not yet ready by now, but they're supposed to be ready by now. It will depend on the defense to oppose for further investigations postponement. uBester weqa ejele laseMangawu nginyakenye emva kokwenza sengathi uzibulele nokwagcina kusetshenziswa isidumbu sikaKatleho Bering ukufeza leli tulo. Uphiko lwabesifazane lwe-ANC KwaZulu-Natal luqoke ubuholo obusha uNonhlanhla Khoza uqokwe okwesibili njengosihlalo kwase kuthi-ke ilungu lekomidi elihola isifundazwe uMbali Fraser waqokwa njengephini lakhe. Ingqungquthela yokukhetha ubuholi bophiko lwabesifazane be-ANC ibambezelekile. NgoLwesihlanu izithunywa zale ngqungquthela ziqale ukubhaliswa nokuqinisekiswa ukuthi zikufanele yini ukuba ingxenye yale ngqungquthela. The ANC has a credible process. Awakazange angene la. Laba announce la ba depende kulama nominations ebewenziwa la nama delegate abela phakathi kweconference. uNonhlanhla Khoza ukhethwe njengosihlalo kwathi uMbali Fraser wakhethwa njengephini lakhe. Umhlaziyi wezombusazwe uSolwazi uBheki Mngomezulu uthi lokubambezeleka kokuqala kwelengqungquthela kungase kube ingenxa yoqhekeko ngaphakathi. Uma abantu besifazane bezongenela ukhetho noma bangenela izikhundla bengahlangene, lokho kuzosho ukuthi bazongena kulento esibona ilimaza iqembu lena yokwehlukana ngaphakathi eqenjini. Bese ke futhi kuba nalento ukuthi abezokwazi ukuthi bagxile ekulweleni izinto ezithinta abantu besifazane bebonke. Imphumela yabazokhethwa esigungweni esiphezulu salolu phiko esifundazweni kulindeleke ukuthi imemezelwe kusasa. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Umnyango wezemfundo eGauteng uthi usalinde umbiko wokuhlolwa kwesidumbu sebhungeni leminyaka e15 okusola ukuthi liphoqwe ngomunye umfundi ukuba liphuze ushevu. Izikhulu zomnyango wezemfundo eGauteng zihambele esikoleni bekufunda kuso Brian Dlovu ukuyozama ukuthola impendulo ngokushona kwakhe. Umndeni wakhe usola ukuthi omunye umfundi kaMatikletsheni umdlise ushevu ezindlini zangasese nokuthi ubevele ehlukunyezwa esikoleni.
Your question was, was Brian unwell on any of our CCTV footage? No, he was not, and the reports that I got from the 3 teachers that taught him after break also doesn't indicate that. Umndeni kaBrian uthi ukhale ngesise besimjuqa ebusuku wabesephuthunyiswa esibhedlela kodwa ke wafika esethulile. The school has cooperated fully from day one, giving them the full access to the footages, the camera, the videos, as a statement. The principal has given the statement on behalf of the school. The district has been here from day one. Ushilwane uthi kubikwa ukuthi uNdlovu wabe nengxabano nomfundi webanga lesishiyagalombili ngosuku ashona ngalo waze wagcina yena emshaya. The only incident that took place in the school that the school was able to record was an incident where the deceased, Brian, had a scuffle with a grade 8. Brian was a grade 9 learner with a grade 8, and the incident was seen where Brian did slap the grade 8. Ushilwane uthi umnyango suwethule umkhankaso wezokuphepha obizwa ngeoperation Khutlamulawo nozosiza ukulwisana nesihlava sokuhlukumezana kwabafundi. Uhulumeni waKwaZulu-Natal uxwayise izakhamuzi zaseWentworth eningizimu yeTheku eyingene endlini eyisanda kwakhiwa ngokungemthetho ukuthi iphume kulezi zindlu noma ke izokhishwa ngenkani. Uyaqhubeka umdonsiswano phakathi kukahulumeni nabantu baseWentworth abangene ngodli ezindlini zesikhashana kule ndawo. Ngeledlule izakhamizi zangena ngenkani ezindlini ebezingahlali bantu, zithi zikhathele ukuhlala ezindlini ezinabantu abaningi. Lo mphakathi uthi ubuphoqeleka ukuthi uhlale efletini elilodwa bengamalungu angaphezulu ka-20 ekukhona kubona nezingane. Sekuphele iminyaka eminingi laba beveza ilaka labo, kodwa bathi kuncane okwenziwayo. Uhlelo lukahulumeni lokulungisa amafleti kule ndawo lwahamba ngoDisemba unyaka odlule. Ukhala ngokuthi awaziswa lutho ngokwenzekayo. Emhlanganweni nohulumeni uzwakalise ukukhathazeka kwabo. Bayafunga bayagomela ukuthi angeke baphume kulezi ndlu. Now they want us to move out. Where do we go to? We want to know where do we go to. We want to know now. Don't tell me you're going to know tomorrow and the next day and the next day. There's places where they can send us to. We know of some places they can send us to. Abanye bakhala ngokungenziwa kahle komsebenzi ezindlini zabo. As we're sitting here now, my electricity, I can't use my kitchen. Everything trips. I can't bath in my bath because the water from upstairs comes into my bath. Uhulumeni uthi kuzolungiswa wonke umsebenzi ongenziwanga kahle kulolu hlelo lokuthi kulungiswe izindlu. Sicela ukuthi baphume, sicela nabaholi babo ukuthi babakhiphe kungaze uhulumeni azongenelela. Londi Khatebe, SABC News, eWentworth. Beluphansi uhwebo lwerandi eyimakethe namhlanje. Libizo 18 rand 67 edoleni lasemelika libo 23 rand 83 cents kupondo kanti lingu 20 rand 54 cents ku euro izu 1 rand 38 cents. Ijesi ivale inkomba yezabelo iphansi. Igolide libiza $1,936 i-ounce, iplatinum libiza $920 i-ounce, uwelo ngahluzi ubiza $86.35 umphongolo. Kwaza kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesikusho ngokungenamahloni ukuthi ke azikho imvula esingazilindela kuzo zonke indawo lingaqhubeka nokubalela kodwa izinto zingathanda uguquka ikakhulukazi ke osukwini lakusasa ngoba singalindela ulwandle oluthukuthela ikakhulukazi ogune olusentshonalanga oluhambisana nje nenkungu ikakhulukazi kulozo ndawo lisikaze ngamafu lapha eWestern Cape namancane nje amathuba esingawalindela lapha eKapa kuyongena ke eningizimu lapha eGeorge uyongena koGqeberha kanjalo nalapha koPort Alfred uyothi ngqi lapha koCoffee Bay kanti ke singalindela ukuthi iqhubeke nokubalela ikakhulukazi ke
engxenyeni esenkabeni koNorth West koGauteng yongena kwelase Freestata enyakatho KwaZulu-Natal eMpumalanga kanjalo nasengxenyeni ke esenyakatho kanti ke masihlabela phambili siyobheka amazinga okushisa ebusuku banamhlanje ngivumele ngisho ngithi ke lifudumali kakhulukazi endaweni ezingasogunya ongena eThekwini koRichards Bay lithanda ukuba phakathi libande nje kuzo zonke indawo esenkabeni ikakhulukazi lapha eFreestata kusenendawo la uthola khona ukuthi amazinga okushisa iqanda okanye ngaphansi kweqanda uyongena lapha eGauteng kabanda kanjalo nasengxenyeni ke seEmelo sambe siyobheka kakhulukazi engxenyeni esentshonalanga kuyabandi kakhulukazi lapha kuSutherland singalindela ukuthi amazinga okushisa abe ngaphansi kweqanda kulozo ndawo uyongena kwaphindini kubande kanti nokho lapha kwanyanga ogugu lethu lingathanda nje ukuthi be phakathi ebusuku banamhlanje kuyofika ke ikakhulukazi kusempondo zankomo kusasa ngisho ngithi ke emini kusasa lifudumale lapha kwaphindini uyongena koCalvin libe phakathi uyongena lapha kuSutherland ngisho ngithi kuyabanda lapha kwanyanga ogugu lethu uyongena ikakhulukazi ke ogwino lapha ngasenyiningizimo lapha eGeorge uyongena eEastern Cape lithanda ukufudumala lapha eMthatha kuzo zonke indawo lapha KwaZulu-Natal ngivumele ngisho ngithi lifudumale eKandla konquthu ngisho ngithi kwelase Freestata libe phakathi eNorth West liphakathi eGauteng kongena eMpumalanga lapha eMkhondo kothanda kukhanya lingathanda ukuba phakathi lifudumale lapha koSikukuzi yongena koParabhoro kanjalo nasePolokwane engxenyeni esenyakatho ngibukela ngivumele ngisho ukugcola umlomo ukuthi ke ngiyayidada indawo bene ubusuku obuhle. Mbukeli usale kahle.